Salibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela kakhulu kwibandla lenkosi umzimba kaJesu wonke la sifinyelela khona nakulolu suku lanamhlanje. Hawu bantwana benkosi, siyabonga kakhulu. uJesu siyamdumisa kakhulu. Sibonge nje nangaleli thuba asipha lona. Igama lami ke ngu-ST wakwaDlamini. Ngihlezi ngisho mangithi ula uyasibukela umntwana kaNkulunkulu usendaweni right kakhulu. Yona ndawo ke le, this is the platform where we come up with different topics asiza umzalwane amthuma kwiBhayibheli, asiza umzalwane amthuma emadolweni, asiza umzalwane amthuma ukuyobuka ama scriptures njalo njalo. So siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Njengoba sengishila igama lami ngu-ST wakwaDlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ngingakhohlwa nangomhla ka2 May sizobe silapha neMkhumbani inkonzo kaMoya ongcwele. Namhlanje ke sinoBishop angahambi yedwa ke hamba kanye nomama egameni lika Jesu Kristu ngizoba introducer in no time khona lapha namhlanje. But before we start, niyazi nani, this is a Christian platform. Indawo platform yamakhola. But before siqala singene straight enkulumeni namhlanje, ngiyathanda ukuthi nje ke sicela enkosini ngoba yonke into esiyenzayo siyenza ebukhoneni. The moment siyenza outside of his presence is a very big problem. So njengoba sibona nje senza wonke lo msebenzi siwenza in his presence. But before we start, ngicela ukuthi ke sicela enkosini and then we go straight to our today's chat egameni lika Jesu. Baba siyakubonga. Thank you Lord Jesus. Nkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu. Thank you Master. Siyakuthandaza moya weqiniso. Thank you Jesus. Sihlangene kule ndawo Nkulunkulu wethu namandla. Thank you. Sicela Nkosi ukuthi ukuzibonakalisa kwakhona kulezi ingxoxo uvele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba, sihlanganisa ngalolu hlobo sidumisa wena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, finyelela ke kuloyana naloyana Nkulunkulu wethu engcwele, uthinta inhliziyo yakhe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord in Jesus name. Amen. Bazalwane bami enkosini, siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by Bishop ehamba nomama lapha namhlanje. Bafowethu, umama ke sagcina ukuba naye lapha mhla sizwe egoli. Lento yangazi vele ibe prophetic. Sinayelana namhlanje ngoba sesiyeThekwini. Shuthi umama siba naye uma kumele siye somewhere. Sinayelana lapha namhlanje. Sibonge kakhulu bazalwane, angithathele lithuba ngibabingelele ngokukhulu ukuzithoba egameni lika Jesu Kristu. Mhlambe ke ake ngiqale ngomama le on my far right. Ngeke ngibize ngo-auntie, umama wami lopha. Ngiyakubingelela mama, niyaphila? Siyabingelela baba, siyaphila. Inkosi sasigcinile, siyabingelela nakubabukeli egameni lika Jesu. Sibonga. Amen. Sibonga kakhulu mama, sibonga uNkulunkulu kakhulu. Khona naye Bishop sinaye lapha namhlanje. Bishop, ngenkulu intobeko baba siyakubingelela. Sibakhulu. Baba niyaphila? Hayi, Nkosi siphethe kahle, sibingelele kumbukele ekhaya. Ngibazalwane bonke nje emhlabeni wonke egameni lenkosi uJesu. Siyabonga Bishop. Hey, lokho sigcine abazalwane base Cape Town besho bethi hey, waziwaphuthela Dlamini. Waziwaphuthela kodwa ke nihambe kahle Bishop eCape Town. Kakhulu. uNkulunkulu ufika wazibonakalisa. Sibakhulu phela lento ayihambi ngomuntu. Ihamba ngoNkulunkulu esemntweni. Oh my God. So thina sizithathile nje sazibeka, yabonakala inkosi yenza umsebenzi. Madana siyabonga Bishop. Bishop akuphatha kahle nawe eKapa. Yo. Hayi bekumnandi eKapa, uNkulunkulu efikile. Nkosi yami. Kwenzeka izinto esingazazi ezimangalisa, bekumangalisa nje ngisho kanjalo. uNkulunkulu bemkhulu ngalona hlobo, wenza izimanga nezimangalisa esingazazi. Namanje bayafona kwabona bathi hayi asiyazi ke thina lento ebeyenzeka lana. Uthi ubaba umfundisi wakhona uthi hayi akuyona lento ebengintshene yona bazalwane le. Enye le ngiyibonayo mina bengintshene enye.
Hawu madoda. Madoda siyambonga kakhulu uNkulunkulu Bishop. Sibonge kakhulu. Nekhumbula abazali nginitshela ukuthi ngaye ngavakasha ngalena ekhaya elikhulu. Bangiphatha kahle ngendlela emangalisayo. Kwaba intokozo kakhulu kufika kwami lapha kule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. So afowethu ngilokhu ngishilo nje uBishop ngamtshela ngathi uBishop yabona manje uBishop sizoya naseGoli kungekudala sekuyisisikhathi lesi sokuyitedium kaBishop kuya kuthiwa masisayitedium ubone uthothi mhlambe kube ngathi manje hayi masisistadium sestadium nje ngegama siyoba iqoqwana nje sestadium mina ngikhuluma ukuthi njengoba kudlala abantu ibhola sigcwala istadium kumenyezwe igama lika Jesu estadium uma ngibuka indlela abaBishop umlayezo wakho ohamba ngakhona ufinyelele phesheya ezizweni zonke ehlukahlukene liyoba linye ilanga bafowethu lapha emakhaya siyomemezela khona siyosikhomba istadium ukuthi siya kuphi la siya khona esosigcwalisa istadium kuvela amandla kaNkuluNkulu ngendlela amangalisayo. But ke namhlanje nginayabo la uBishop njoba sizokhuluma nje kodwa nokunye kuvela kakhulu indaba yangomhlangano eyobe sinawo laphana ngomhla ka2 eMkhumbane inkonzo kamoya. Ngabona nalaphana one of ama sessions laphana eCape Town baba nesession kwakuthiwa inkonzo kamoya. Anthi mina hayi bona hayi lento manje singayijeka. Hayi lento ingavela phambili. Nayi lento yaseThekwini manje isiqale eKapa. Mhlawumbe uBishop nje ukuyivula inkulumo yethu masikhuluma ngenkonzo kamoya uBishop mhlawumbe nje siqala nje sile foundation yenkulumo yethu namhlanje umzalwane vela akasimzalwane ngaphandle kamoya mhlawumbe masisithi ke uBishop inkonzo kamoya sisuke silindelene masuke sikhuluma sithi nje manje ke inkonzo kamoya ke le. Okay mhlambe angazi noma ngizobeka kahle uBishop indaba kamoya kuyinto ejulile yona akuyona into esingayithatha nje lightly. Angithi ngokwabafethu abafunda imibhalo yes baveza ukuthi ke uNkulunkulu usezulwini yabo sonke nje siyazi ukuthi uNkulunkulu usezulwini njengoba iBhayibheli lithi izulu isihlalo yabo sikaNkulunkulu umhlaba isenabelo seinyawo uNkulunkulu emhlabeni esithi mayefuna ukuhamba emhlabeni akasebenzisi izilwane. Okay. Usebenzisa abantu. Yes. Uyabona. Ngokomthetho abafowethu laba bamemezela a great revival. Uyabo kunento ethi imvuselelo enkulu engihlezi ngilongizwa njengoba nami ngiyasho ukuthi kunemvuselelo uNkulunkulu enkulu ezoba khona. Hayi madoda. Imvuselelo enkulu ayizuba khona akulula njengamanje. Kwabanye abantu kubona into enjalo. Yes. Ngoba ifuna abantu bakamoya. Abantu bamoya ke bayakhiwa bakhelwa into enjalo. Okay. Masikhuluma ke ngomoya kaNkulunkulu akithi sikhuluma ngofakazi wokugcina. Yes. Ukuthi uJesu noma uNkulunkulu uhambe nabantu ngaphambili evela ngamafu evela yabo ngomlilo kanjalo waphinda uhamba nabantu noJesu ehlala nabo kulesi sikhathi ke uhamba nabantu ngomoya wakhe. Yes. Yeah. So uma uNkulunkulu ke hamba nabantu ngomoya wakhe kufanele kufike la khona abantu behlulwa khona umoya kaNkulunkulu. Oh madoda. Manje ke esithi nebandla lonke nababukele emakhaya asifiki mfowethu kuleyo level yokuhlulwa uNkulunkulu sifinyelele manje ezingeni lakamoya masithi sifuna ukungena ezingeni lakamoya sifuna ukuthi emhlabeni sithi sihamba abantu bathuke bethuswa abantu besenyameni kodwa izinga abakulo kube izinga lakamoya kuze kubuza abantu bathi hlobo luni lolu labantu
kusho ukuthi ke bese bechaza ke labantu abalaleli bethi no abantu bakamoya Abantu bakamoya. Yes. right now angazi noma ngiphendula ngako No, kahle kakhulu, Baba Bishop. umoya masikhuluma ngokusebenza kamoya nabantu kusho ukuthi umoya ingcwele masithi inkonzo kamoya umoya ingcwele usuke efuna abantu hayi bonke kusekhona uhlobo oluthize labantu uNkulunkulu afuna ukulakha libe njengaye uyabona lithi lihambe emhlabeni libe linjengaye uNkulunkulu kumoya njengoba inyama yomuntu ufanele ihambe ihluliwe inyama yomuntu ufanele iyenze intando kaNkulunkulu inyama yomuntu ufanele ilalele izwi likaNkulunkulu uyabona umuntu mase kuumuntu kamoya ence kwenkosi mawuse ufika ezingeni nje likamoya ngeke ngizothiwa abantu bayaphikisana ngeinkulumo ezithize uthembe ivesi elithize lithi nje usuke wazi wena umuntu kamoya ukuthi lento abaphikisana ngayo umoya ingcwele uyakuchazela yona kabanzi wena umuntu kamoya so laba abantu nje ubona belwa nje bephikisana ngemibhalo nayo yonke leyanto baphikisana ngenxa ukuthi basuke besenyameni kuze kufike ezingeni la khona bexabana khona uyibona so umoya ingcwele ke manje into ayenza yonke ufuna ukuvusa abantu abazongangeni kuleyo nto abazobona ngamehlo awodwa baqonde ngendlela eyodwa bahambe ngendlela eyodwa baphile ngendlela eyodwa uma omunye emile phambili ukhuluma okuhafu waleso sipho uNkulunkulu amphe kusona bese kusukuma omunye kanjalo akhulume esipheni uNkulunkulu asuke emphe kusona so leyo nto ke manje iyobe senibizwa ke ST anisizwe ubizwa ke kuthiwa nje ibandla likamoya madoda. umoya ingcwele ke ufuna leyo nto ST ngoba mhlambe songena nje nokunye mhlambe usabuza ngingazi noma mhlambe ngikhuluma kahle kodwa nje ngicabanga ukuthi masikhuluma ngendaba kamoya nabantu umoya ingcwele usuke ufuna ukubulala inyama yomuntu ukuze akwazi ukusebenza inyameni yomuntu manje inyama yomuntu ST ayifi ihlula abantu sebeshumayela yahlula abantu sebeshonge izilimi sizozichaza mhlambe ezinye zezinto esizibona ukuthi abazalwane basalela umoya ingcwele ufuna ukusebenza emhlabeni njengoba ubona amadoda kaNkulunkulu eshumayela mase kufika ezingeni kamoya afika sale abuye aphelele la ezwini angafiki kumoya baphelele ezwini izwi balichaza kahle kakhulu izwi balichaza kodwa abakafika ezingeni likamoya no umoya ingcwele mase sifika ezingeni likamoya esithi kufanele masime nabantu sesikumoya masikhuluma esithi uNkulunkulu ufuna sikhuluma abantu besoba ungazi abantu uzobashumayeza base bangene phezulu kwelikamoya kuyikhona ukuthi sesikumoya bazalwane sekuzosebenza amandla no amandla kaNkulunkulu asebenza kanjani amandla kaNkulunkulu singahlala nje phasi kanje sihlele siwuthethe bazalwane hayi ngeke khona inkosi phakathi kwethu fanele kushintshe isimo isho ukuthi siyibantu madoda Bishop akazi Bishop khona ongafisa ukeda kulento kamoya sisandlala nje ifoundation yethu mama mhlambe nga-eda laphaya ekutheni khona ivesi lapha kwabasekorinte besibili chapter 3 verse 17 wakhona lithi inkosi inguye umoya bese lithi ke lapha kukhona khona umoya wenkosi kukhona inkululeko manje uma ngabe lisho njalo lisho kusho ukuthi umoya lo ufika sebenze aqede ukusebenza akashiye umsebenzi uwafu ufika uqede ngoba imakhulume ngenkululeko khulume ngokuthi ulethe ukuphila ngisho noma uyagula alethe ukuthula emphefumulweni alethe ukuphumelela alethe wena uhlala ngene confusion uhlezi ungakhathazekile ukuthi sekhona umuntu osesike manje kade yile kwelabafileyo ubonile this no that wena vele relax ngoba umoya ingcwele uyaclearishela yonke into uyakuholela kulo lonke iqiniso so okusho ukuthi impela into yenkonzo kamoya is very important ukwakha umzalwane ukuthi umzalwane akheke aphile ngalendlela uNkulunkulu afuna kuphilwe ngayo abe nothando axolele ngoba ubona abantu kugcwele amagquba ngaka kusho ukuthi umoya wenkosi madoda awuphelele uyamukelile inkosi kodwa umoya wayo uyabona ke wenza ke manje ukuthi ke
umzana ahambe engaphelele ehambe ebheka abantu ukukhulunywa ngami bayazondana bayasonta bayashumayela kodwa na inzondo phakathi. So umoya wenkosi wenza ukuthula, wenza manje lenkosi lithi zamelana ukuhlala ngokuthula nabo bonke abantu. So ke umoya kaNkulunkulu lo okudrivela kuyo yonke leyo nto uyakulida akuholele ngasemanzini okuphumula. Yabo ila ufika uthole khona impumuzo mangabe lisho ethi wozani nonke nenikhathele nizofika nithola impumuzo. Umoya wakhe ke lo sisempumuzweni ngaphandle kwakhe asiyilutho. Yazi ngakhumbula ngaye ngathi sixoxa nomunye umfowethu ukuthi sithi yazi even lezi intshumela esishumayelayo kusindiswa abantu abaphendulwa ubuchule bendlela esibeka ngayo amagama nendlela esichaza ngayo iBhayibheli kodwa umuntu uphendulwa umoya osukugibele kuleyo ntshumayelo. Ngaze ngamvumela ngathi mina yazi kwesinye isikhathi ubona amakhehla kudala uthola ukuthi ashumayela intshumayelo kokunithothi namavesi akawabekanga ngendlela kodwa hey thinta inhliziyo thinta inhliziyo kuphenduka abantu ubona ukuthi noma kwesinye isikhathi uthi hayi uvela nje iBhayibheli alibeke lapha kwesinye isikhathi akhulume nje kuphenduka abantu ngoba umuntu uphendulwa umoya more than anything. Uma usangena ke ST la ekuthenini amakhehla ayekhuluma izwe lot angithi kunje ST namanje abafowethu laba abakhuluma izambulo bakhohlwa into eyi-1 uma phambi kwabantu one verse sure ikwazi ukukhuluma nabantu aba-1000 one verse ikhulume nabantu aba-1000 ngendlela ehlukene angithi uyabona ngoba uNkulunkulu akafani nabantu. Thina masithi phendukani thina sesithi phendukani ngoba sisho ezonini angithi yes kanti uNkulunkulu ukhuluma nomuntu owenza isono ethi akaphenduke akasho umuntu lo omela phathi wena owenza isono phenduka mekwathi nje phendukani angithi izwi likaNkulunkulu umoya lingena enhlizweni zabantu bonke isikhathi esodwa umoya owodwa angithi uyabona bese bephenduka abantu ezonweni zabo ubona abantu begijima beza ngaphambili bezophenduka. Kanti umuntu uma ungambuza ukuthi yini ekuphendula uzokuchazela ukuthi ngenza ukuthi endaweni ethize ingako ngiphenduka nje nomunye athi ngenza ukuthi nomunye athi ngenza ukuthi nomunye athi inkosi yangithuma endaweni ethize ngangakwenza ngiyaphenduka. So akukona ubuhlakanipha komuntu okwenza intshumayelo izwakala ebantwini kuya ngomoya kaNkulunkulu. Angithi uyabona ke umoya kaNkulunkulu owenza izinto ebantwini fethu. Uma abantu bezigebengu phambi kwabantu kungenela umoya kaNkulunkulu fethu awungitshene ukuthi ungathi umuntu ekade ebuya kolala nomuntu wesifazana kodwa afika epulpit ashumayele inceke yenkosi kuphenduka abantu. Ngitshele nje ukuthi ngabe uNkulunkulu unjani lo uNkulunkulu othi abantu abaphenduke kumuntu onakele akungaye kungomoya kaNkulunkulu. Madoda babisho uNkulunkulu abaphendula abantu kodwa isigila mkhuba asilahle kodwa abantu baphenduka uyabona. So umoya kaNkulunkulu abuyadile nalo isigila nalo uNkulunkulu nje bephendule abantu nje wenza ukuthi aqede ngalaba abuye azodila nalo sure ngomoya wakhe futhi njalo ngomoya yonke into ezo izwi angithi umoya kaNkulunkulu inceke yenkosi uJesu wakhuluma isimanga ukuthi uma esefikile umoya ingcwele uyabona uyakuniholela kulo lonke iqiniso kodwa uthi uyakuthatha kokwami. Oh my God usho ukuthi umoya ingcwele uthatha izwi likaJesu alikhulume usho ukuthi lento noma singasayifundanga kwesinye isikhathi kodwa ilanga phakathi kuthina sihamba nayo umoya ingcwele uthi sithi sihamba endleleni athi wenzani manje uyabona ke siphenduke ngaye umoya. So ke asithi iningi mfethu sisi nje basisaxoxa nje sisazoyixoxa ngoba nezwi lenkulu sisazolibuka yes silibuke nje ukuthi sifailile kakhulu kodwa songena lapho sifailile thina from ku leadership. Uma inkonzo limala ku leadership isuke isho ukuthi limele zathi ngcono ngoba masikhuluma kule platform asikhulumi nabantu abangakhona yes sikhuluma nabazalwane ukuthi
sifailile bazalwane, sifailile. Yabona nje mfethu khona ivesi eBhayibhelini lithi uthanda umakhelwane wakho njengozithanda wena. Mfethu uJesu wavala ezulwini thaqa kubazalwane abasindisiwe. Lapho nje wavele wavala uJesu ebazalwane abasindisiwe. Mawungababuza abazalwane abasindisiwe bakude kabi kumathanks, bakude kabi emthandazweni, bakude ekushumayeleni, but abantu abahlala nabo emakhaya abo mfethu kungayisimanga ukuthi njengoba ngihlele kule platform ngibonwe umakhelwane lapha ekhaya mina mfethu ngihlala noBaba uKhwela. Anginqeni ukumbiza uBaba uKhwela, uyakhonza usebandleni laseAfrika. uBaba uKhwela azange sazwana naye iminyaka, but ukuze ngimphase uBaba uKhwela ngoba abantu angihlala nabo mina around mina uyayizwa babengangifuni bonke, but kwaphoqa ukuthi ngibaphase ngokukholwa. uKhwela ngamphasa ngokukholwa. Uningi nje ngachaza ngithi masikhuluma ngomuntu othi umakhelwane efuna umphasa ngoba uNkulunkulu mayefuna uye ezulwini uvela vula indlela kamakhelwane ukuthi izulu ngeke siye khona, fanele siqale la kamakhelwane akweyisele izinkukhu zakhe, akweyisele uba ngumsindo, akweyise ukuthi ukhanyisa ugesi wakhe ngakwakhe, ugesi ukhanya ngakwakhe, akweyise ukuthi imoto mayifika idlula ngakwakhe, fanele uyiphase yonke. Hayi ngeBhayibheli ncebe Nkosi, iBhayibheli funa ulivale. Masikhuluma ngomuntu kamoya, iBhayibheli funa silivale. Sifundelwe wena sibalukhulu, usifundele ukuthi hayi lo mzalwane lo leli verse uliphasile. Ungalifundi wena, ulifundela abantu kanti wena awuliphasanga. Imadoda no kuningi wena. Yazi lento baBishop even nasema ake ngithi nje even nasemasontweni athile. Uthola ukuthi kukhona nje umzalwane wakwayithinta futhi lento legoli. Uthola ukuthi uyinceka kaNkulunkulu. Usuku kuphi umoya la khona uthothi mhlambe nje awusazwani nomuntu ke othile. Angazi sibakhulu noma mhlambe singayengena nikuwe. Bishop. Uyabo la mfethu khona amasonto lawa kithi. Singakanje ebantwini abangakholwa. Yes. Noma siye kulamasonto lawa asithi thina abantu abakholwa bakhona. Bishop. Right. Ake sibuke la esontweni lethu. Lento siqale sayibuka kude. Kuyibandla elithile elingezwani nebandla elithile. Uyabona ke ukuthi beyise kude. Yashintsha sibalukhulu. Yangena phakathi esontweni. Kwashintsha manje thina ibandla, mina ngise International Revival Ministries. Kwashintsha angisho ukuthi yona ishintshile. Kusho i-international manje ivele idivideke. I-international. Kusho ukuthi ke manje nceke Nkosi. My question is, ngesikhathi ethi umfundisi bazalwane umoya ingcwele ungembulela ukuthi mfethu ngiyabuza sibalukhulu mhlambe ngobudomu bami ukuthi umoya ingcwele ungena kanjani ebantwini bexabene akhulume futhi. Ngoba iBhayibheli lona singalifunda sibakhulu. iBhayibheli cha kulula ufunda iBhayibheli futhi kulula ukuthi ngingama phambili ngishumayeza abantu ngeBhayibheli. Ngibuza lokhu ke ukuthi uthi umoya ingcwele uthe esho kanjani umoya ingcwele ukuthi akhuluma izinto umoya ingcwele kodwa uxabene nomuntu. Uyazi sibalukhulu mhlambe fanele sifunde iBhayibheli. Khona enye into engifuna ukuyibheka lapha eBhayibhelini uma Matthew chapter number 5 mambishop ungifundele. Ukhona ku chapter 5 lethi futhi khona na ku chapter 6. Okay. Yeah, ngifuna babona abafundisi libone nebandla kakhulukazi mina ngisuke ngifuna ukukhuluma nabazali abasindisiwe kakhulu ngoba masingakhuluma seqe sishone ngale emhlabeni ngizovela ngiquote abantu abaphuza itshwala ukuthi abantu abaphuza utshwala baxabana namhlanje kusasa ekseni uthenga ibhodlela labhiya ubiza umfowabo uthi abazophuza baxolelana balishare futhi bashare ibhodlela labhiya kodwa laba abasindisiwe abayishare iBhayibheli madoda ukuthi ababuyisane. Bambishop uchapter 1 chapter 6 awuqala chapter 5. Okay. Chapter 5. Yes. Chapter 5. Ngifuna uzwe kahle lento. Uzoqala lapha yana ke uverse 43 Yeah. 44. Yeah. Lithi nezwa nokuthi kunomthetho othi wothanda umhlobo wakho. Yezwa leli Bible nezwa ukuthi kwakunomthetho owawuthi wothanda umhlobo wakho Uzonde isitha sakho. Mina ke Okusho ukuthi umthetho loyo laba abafundi beBhayibheli umthetho kaMoses wawusho njalo umthetho kaMoses. Now umthetho kaMoses wadlula ke
the New Testament now umthetho kaJesu uJesu ke manje uveza into ehlukile uthi mina Jesu ngithi ke kunina abafowethu enisinisiwe nami ngiyakhuluma nani bazalwane ngithi kunina enisinisiwe yebo anothanda izitha zenu anothanda izitha zenu nibakhulekele nibathandazele abantu abanihleba efethu into ekude kakhulu sibakhulu leyo ngeke umthandazele umuntu okuhlebayo umuntu okuhleba nje uyakunyanyisa okokuqala lokho umuntu okuhleba uyakunyanyisa noma ungathandaza uyakunyanyisa noma ungazila ukudla uyakunyanyisa ungathandaza 40 days uthi mawuqeda ukuthandaza 40 days meke waqhamuka uyakunyanyisa kusho ukuthi imvelo yakho ayiphumi kuwena noma sowusindisiwe kusho ukuthi umoya ingcwele akakuqedi wena enyameni ngoba sikhuluma ngomoya manje la kusho umoya ingcwele akakuqedi akuthathe sibakhulu akubeke ezweni lakamoya yebo uthi iBhayibheli uthi uJesu nezwa nini ukuthi ufuna wenze njani thanda umhlobo wakho uzonde isitha sakho mina uJesu ke uthi ngithi kimi uthi uJesu kunina yes bazalwane uJesu uthi kunina anothanda izitha zenu thandani izitha zenu nibakhulekele laba abanhluphayo into engeke uyenze leyo sibakhulu bayazi abazalwane nje wabesibhekile nje la ukuthi lento yokuthi umuntu oyisitha kubona athi uJesu uthi abathandaze abazalwane bathandaze izitha zabo into engelula mfethu into engelula leyo leyo nto ifuna umuntu kamoya ozokwehla asuke esitezi sokuba nemali asuke esitezi sokuba nemoto enhle asuke esitezi sokuba nebandla elikhulu asuke esitezi sokuba nemali eningi avele adele konke ehle ashone ezantsi ayobheka abantu abazondayo afika abathandazele sure umuntu nje wakenza kabuhlungu vele umthandazele umuntu umthandazela ukuthi akafe umzalwane uthandazela umuntu Nkosi ufuna umshaya mawuzothi thiwa umuntu oxabene nawe ushonile uthi uNkulunkulu uyashaya into engekho leyo nto amanga hlaza le uthi uNkulunkulu angathi engamphendulanga umuntu uthi efile uthi uyashaya uNkulunkulu isho ukuthi awukho kulento uJesu ayishoyo masifuna ukuyiphasa inkonzo sebalikhulu asiliphasa iBhayibheli ngokuphelele mfethu mina bengithi sebalikhulu uGenesis akavalwe sifunde leli verse lodwa mfethu silifunde kuze kuphele 10 years ake siliphase leli verse for 10 years uma sike saliphasa leli verse for 10 years then sesiyashubayela sihlulwe iverse elilodwa emfowethu mangamo vese sisakhulumile baphinda kodwa sihlula iverse powerful kade mfowethu mina ke ngithi kimi mina ngithi anothanda izitha zenu nibakhulekele laba abanhluphayo yikhona niyoba ngamadodana kayihlo osezulwini suleka usho mawuthi wena you are a man of God I'm a son of God noma I'm a daughter of God uzodlula laqala before ubizwe ngokuthi uyindodana nendodazi kaNkulunkulu ngiyayizwa mina lento yokuthi mhlambe hayi bazalwane umusa usikhavile masikhavu umusa asigodukeni bafutha amaBhayibheli siyeke yonke umusa ngiyawazi mina ukuthi wenze njani emntwini umusa emntwini ususa yonke ingqondo ezinkungu ekhanda umusa kaNkulunkulu iwona lo wenza ukuthi ukwazi ukufunda uthandazela isitha sakho umuntu okuzondayo umthandazela nini sibalikhulu uloku wathandazelana nabazalwane iyo phela lento umoya ingcwele bazalwane umbone engasebenzi emasontweni yabo izoni zihlele eminyango sibalikhulu ibandla lasebanibani church lijabulela ukuthi kunabazalwane abangenile kulona okuhamba uyobheka emasontweni lawa wethu hamba uyobheka sibalikhulu kungena abazalwane abaphuma eApostolic Faith Mission kungena abazalwane abaphuma eGospel kungena abazalwane abaphuma eInternational kungena abazalwane abaphuma eEC bazongena la eInternational ibandla lase-international lishaya izandla lishayela abantu abaphuma kwamanye amabandla bapha abantu abasindiswayo akho umuntu osindiswayo mawuzwa kuthiwa intombazane bafowethu eyayinamadoda amaningi yashunyezwa uJesu 1 verse yaphinde yaphumela eminyango yathi ozani nibone yakhuluma amavesi amathathu ozani nibone ongitshele konke kuthiwa kwasindiswa uyabona mfowethu more than 5,000 people umuntu ongazange ahluma amaverses more than 5 kusho ukuthi waphuza amanzi maphi kamoya
wathi nenegcwaliswe ngomoya ingcwele nje wafika kwamesitaladeni wathi ozana nebone wagijima abantu bedonsa umoya ingcwele engaxabene namuntu ungathi wena sixabene la njengoba sihleli naso babili sixabene sobalukhulu bese uphumela eminyango ukuthi abantu abaphenduka wena ungaphendukanga Uyajoka. No, uyajoka nje usidlalela ngathi ukuthi uzala imbewu embi uzala inkalangala ezizothi mase singenile ebandleni lika Jesu nazo futhi singaxoleli singaxoleli uJesu ukhuluma isimanga mfethu la eBhayibhelini mangifunda iBhayibheli yabona angena mina theology kodwa ngiyafunda nje one verse uJesu ukhuluma isimanga uthi umuntu mayengaxoleli uthi nobaba osesuna akamthethelela uthi uma ungamthethelela umuntu ungamxoleli uthi noNkulunkulu ezulwini ngaze axolele cabanga ke manje sibalukhulu nawe emlaleni nawe bazalwane ukuthi makhona umuntu ongezwani naye ngiyabuza nje bafowethu ngibuza nje ukuthi makhona umuntu ongezwani naye uthi wena izono zakho zixolelwe kanjani izono zakho wena ungabaxolela abantu cha umbuzo nje sibalukhulu kusho ukuthi liyajombeka iBhayibheli ngihlezi ngisho lento ukuthi iBhayibheli incwadi elula nceko incwadi elilo noma bethi izwi likaNkulunkulu kuthiwa izwi likaNkulunkulu pho ngibuza ukuthi makuyizwi likaNkulunkulu balijombelana abantu ujombelana izwi likaNkulunkulu uyofundisa abantu into owazi kahle uthi likhulu ukuthi uyenze wena kuqala into uyiphase bese uyifundisa abantu njengothisha mayesesikoleni selapha eVarsity ufika efundela ubutishela athi mayeqeda ukufundela ubutishela abese yoma phambi kwezingane ezifundisa lento ade eyifunde esikoleni ilikhulu-ke sibalukhulu bafethu iphelile babhisho bakithi iphelile sibalukhulu Okay. ya injalo Bishop, I think uthinta enye into engathi iyinselela yawonke amasonto lento ake ngithi nje yokukhula kwamasonto nje yama-soul winning ufica manje amasonto uthola ukuthi akhula kukhula abazalwane ngebandla elithile ukuze kukhule ibandla kumele kube khona ibandla elifayo ukuze kukhule leli I think inselela yawonke amasonto akhona uma bheka nje ikhathi zakudala lezi zinto zoma soul winning ayingathi azisekho mhlambe yile qeda uthando lokuyobeka amatende ulandwa imphefumulo amatende abekelwa imali akho mphefumulo nje bakhona sibakhulu abantu abanayo inhliziyo kaNkulunkulu asingasho mfethu sithi abekho bakhona abantu abanenhliziyo kaNkulunkulu bese bakhona abantu abanenhliziyo embi amatende asafuneki manje ya uma abantu abanenhliziyo embi uma maqola kwamigebengu kwaminswela boya zama phambi kwabantu zafike zathi sikhulumela uJesu kanti sinamanga sizikhulumela zona uyayizwa lento zazala inswela boya nazo uyayibona ke lento zazala inswela boya zaqhumuka nazo inswela boya nazo zaqala zafuna imali lapha ematendeni zaqeda ukufuna imali ematendeni zavele zangizongena ngaphakathi esontweni zavela zigqoka amasudu enthayi kungangathi abazalwane kanti inswela boya into emoshile kufe balahla umoya ingcwele ngoba uyena obekhanyisa sebakhulu ekhanyisa yonke lemfishi ebeyikhona umoya ingcwele uthathwe esontweni ejijela emnyango kwangathi manje thina kufanele thina njengabefundisi noma thina sinceku sikaNkulunkulu sefanele masambe ngeimoto ezinkulu sefanele sibe nemali wena nje manje mawungenayo imoto esontweni kuthiwa uthandaza mina ngiyazi le nto ngiyazi angikaze ngizwe into enjalo kuthiwa umuntu mengenamoto akathandazi akamengenamali umuntu mema nje pulpit manje nceke inkosi ubotha abantu abakusebona abantu bakamoya uthe manje bazalwane I'm driving a GLC Mercedes Benz ngidriver mina ngine double story house asinasikhathi double story lathini usitshela njengoba sitshela indaba zama double story nje sitshela unemali engaka ebank isho ukuthi akuyena umuntu kamoya ngeke abalanda abantu lo muntu abasinisiwe ngoba umuntu ongakholwa mfethu akayifuni yonke leyo usuke efuna uJesu mawuke wamvezela imoto wamvezela imali wamvezela umfazi omuhle ngitshele mfowethu ukuthi ngalo nje ngigeza unkosikazi wami ngithi unkosikazi wami bazalwane mfethu 30 minutes ngikhuluma indaba zonkosikazi wami omuhle onemali onemoto yabo ngiyekile nje ukuthi abantu uJesu uyabadinga ngoba igebengu sibalikhulu njengamanje sesigcwele la esontweni
Sibonile igebengu ukuthi eminyango akusebenzeki. Asigijime sizongena esontweni zaqokothayi namasuti. Kusho umoya ingcwele ke wacima. IBhayibheli manje imcimo umoya ingcwele uphenduka beyisitha. So waphenduka kumoya ingcwele wabeyisitha. Sekuvele kusukumele nombani manje. Mayuthi ahlabele umuntu ayihlabelele, mayuthi ayidumisele, mayuthi ashumele umuntu ashumele. Ngitshele nje inceke ukuthi ungathi umuntu engakafinyeleli kahle. Engakaze nje adlule ekulingweni umuntu bese sithi uyinto enkulu esontweni. Uphase kusiphi isikole. Yeah, ne. So ke indaba kamoya nokulandwa kwabantu sibalikhulu akuselula ngoba inhliziyo zethu sezimnyama. Bishop ento ishoyo ibhlungu kakhulu. Hayi. Ngike ngabona enye ivideo. Mina ngitshela ngenyanga. Kudala inyanga yayibe inyanga nje ingahlangani nenkonzo. Iba inyanga nje ngokwayo nomfundisi abomfundisi nje ngokwa. Mangibuka lesi sikhathi manje ufica inyanga isamfundisi okanye umfundisi usanyanga. Abahlanga Kona inyanga ibona impela nje izithi ingathi ya prophet Sondi ithi moya engcwele uthi. Ngitshela iqiniso. Ithi moya engcwele uthi inyanga impela. Ithi moya engcwele ungitshela ukuthi manje yabuka noma mina ngazazi ikhathi zakudala kodwa ubone ukuthi hayi lento kudala yayingekho lento kudala. Inyanga yayiba inyanga nje gelekeqe ngokwayo. Nomfundisi abomfundisi nje ngoba manje babishop sofica abafundisi banye sebesazi inyanga. Fica izinyanga sezingabafundisi. Abantu abasilimazile sibalikhulu ngicela ukuphinda futhi. Abantu abasilimazile inyanga ziright ngokwaso. Nesangoma ziright ngokwaso. Yes. Abantu abashaya thina mfowethu abasidayisile yilabo abasenisiwe. Eish madoda. Hey basibulele labefundisi abasenisiwe mfethu. Eish. Hayi basibulele ncebo. Ngoba umbuzo wami uthi yabona ekhaya. Kuyasiza futhi nokuthi ukhulele ekhaya. Ukhule nje uzazi izinto. Ungaqala ukushumayisa izinto epulpit. Ekhaya nje uba umncane mina wayesangoma. Okay. Wayazi nje uba umncane ukuthi njengoba esangoma akahlangani namakholwa. Uyayibona le? So into eyenzekile sibalikhulu kwenzeke nje. Mhlambe singangena size ngoba awukazi uyibona inyanga izofuna amandla kuwena. Ngeke ngancama. Singadlala nje ngeenyanga sidlale ngabathandazi ngoba le yanto nceke ube kanje. Inyanga noma isangoma beyingasho ilento bekhona umuntu ethiwa isangoma sayoni. Yes. Beyizolo. Isangoma sayoni ke besingasho masikhuluma sithi umoya ingcwele. Yeah. Besithi isangoma sayoni bazalwane isithunywa sami sithi. Yayizofika. Singayiphathi indaba kamoya ingcwele. Besithi isithunywa sami sithi. Bese ithi nyanga obaba mkhulu. Beyizolo. Obaba mkhulu bathi abantu abasidayisile mfowethu yilaba bafundisi laba bethu abathe sikhonza la bagijima bayofuna izinto ezinyangeni. Inyanga ke manje zathola intuba ke ukuthi ke kusho ukuthi ensindisweni kulula. Naba abantu bensindiso kusho ukuthi ensindisweni amandla kanjani awekho. Ake sibancedeke. Zangena ke inyanga ke manje zangena la ensindisweni. Kwasuka befundisi bensindiso bayongena ezinyangeni beyoshumayela ezinyangeni noma beyokhonza nenyanga. Angithi lento manje bazothini laba basindisi kwamandla abanawo. Basizwa zinyanga. Zithukelwani inyanga ngoba zisiza abantu abangenamandla. Kodwa makusekhona abantu abameje ngoJesu yena yedwa. Angithi uyayibona abantu abazomeja ngoJesu yena yedwa bethi uJesu senawo amandla, uJesu umoya kaNkuluNkulu usasebenza kuthina ngeke nceke basihlanganise nezinye izinto. Bayamazi uNkulunkulu wabo yena yedwa namandla akhe. Ngoba simeje ngawo nathi amandla kaNkuluNkulu njengoba nayo inyanga mayimejile imeje ngamandla ayo iright ngoba imeje ngama uyapi wena mzalwane osinisiwe enyangeni ubese uyaqamba manje uyothuka inyanga uthi inyanga yimbi yindaba uthi inyanga yimbi ngoba inyanga inamandla ayo nawe veza amandla kabani noMoses bafethe eBhayibhelini angithi yayikhona lento
uMoses wathi udonsa inyoka naye edonsa induku yakhe ethi uyibeka phansi zaqhamuka nazo izinyanga sathi hawu lento sijwayele mfana sayibeka phansi nazo uyayibona lento ayifuni bafowethu mangamemezele ebandleni ukuthi ibandla lika Jesu lento esiphethe thina inamandla amakhulu umzalo osinsiwe kufanele angaloke eyangala nangala azi ukuthi lento esiphethe inamandla amakhulu lento thina sasazi ukuthi izona izangoma nezinyanga ezizoza kofuna amandla kuthina hayi ukuthi kube yithina esifuna amandla ezinyangeni no bafethu nimosha ivangeli bese sizakhela izitha manje kungangathi silwa nezinyanga silwa nabathandazi thina silwa nanyanga asilwi namthandazi thina sibheka into yethu thina silwa namadimoni phela nathi into sibhekene nawo thina asilwi nanyanga asilwi namthandazi silwa namadimoni thina kuphela mawufuna ukwazi nje thina ukuthi silwa namadimoni noSathane ngaphandle komuntu ongenwa amadimoni ke ezolwa nathi uNkulunkulu wethu uzolwa nobani naye yeah Bishop kulena mama yes mama ivutha phema yebo hayi kezwakala eish lapha kule issue yesolweningi khona into ekhulunywayo la ezweni lenkosi ukuthi asiphakamise uJesu yes then yena uzobadonsa abantu manje ke into engibona ukuthi ishaya ukuthi manje angabe sawineka imphefumulo ingoba sekuvela thina kakhulu thina esishumayelayo siziveza kakhulu sikhuluma ngathi sikhuluma and at the same time sina lento yalamandla ayifake ke lawa asambe sayo wafuna le ko Nigeria ke phikiphi manje ke makuvela mina abantu bazobona mina angeke baze bambone uJesu manje thina kufanele sibe nesibindi sokuthi ezintweni esidlula kuzo sikubekezelele ukuthi sisenkingeni manje ngenxa yokuthi sikhonza uJesu ukuze masiphasa lapho and the more uphasa inkinga ongena kuyona is the more ukhula ezweni la kamoya the more uphasa inkinga ebeke phambi kwakho is the more ukhula so ngalesikhathi umile and abantu abakusurroundile bayakubona and the moment noma kuthiwa abakubona makuthiwa mhlawumbe umuntu makhelwane kuyakubona ukuthi lo mzalwane uhlobo lokholwa ke lolu ngimenze u1 no2 no3 kodwa uphumele akanginakanga ungiphasile so ngesikhathi ke ukhula uyakhula kumoya kwenza ukuthi ngesikhathi umile phambi kwabantu automatically into ekhulumayo ebantwini kungena umoya wakho kanye nezwi kubantu abantu bese bephume babe yilento efunekayo so ke lela khona legama elikhuluma uba Bishop elithi abazalwane thina esifanele siphile kahle ngoba kuzokwenza ukuthi kube lula abazalwane ukuthi bakhonze kahle uNkulunkulu ngoba thina sibafaka umoya wethu ohlangene nezwi lenkosi esiliphasile yiko ethi ubaba kusho ukuthi makuhlalwa phansi kufanele kuhlalwe phansi uqale kuyophaswa ivesi before liyokhulunywa ukuze abantu bezodonseka beze kuNkulunkulu ngoba abezukwazi abantu ukudonseka uma thina sihlulwe izwi lenkosi ukuliphila ngoba sibizele ukuliphila mhlawumbe Bishop nansi umunye umbuzo enginawo ngiyakhumbula nje ngama 2000 dala kokuthi makubeka imvuselelo yayingekho lento yokugcizelela abantu ukuthi beze einkonzweni wawumana uzi keyboard nje ikhala kanye kuyogcwala enkonzweni manje sokuba istruggle uma kubeka imvuselelo kuthiwa kunetende lapha endaweni ethile ukuthi abantu bafinyelele khona enkonzweni yini lesiyenza abantu einsukwini zamanje kube nzima nje ukuya enkonzweni nje even nasemasontweni nje hayi ngicabanga ukuthi into ehlaselile kakhulu njengamanje ngiyacabanga ukuthi uma siqhathanisa isikhathi samanje nesikhathi esidlulile uyazi ukuthi isikhathi lezikhathi esikhuluma ngazo ezidlulile bowuthola uthi uyezwe mina nangu umuntu uyaqubula esiguqweni sakhe uyathandaza uyezwa ntambama nangu esiguqweni sakhe umuntu uyathandaza abantu bebebaningi kakhulu abakholwayo bebebaningi emthandazweni futhi yonke into abayenzayo beyitshena uNkulunkulu becela kuNkulunkulu noma yini azoyenza manje kodwa kulesikhathi sethu manje
umuntu usevelela lavuke nje acabanga ukuthi konje installment semoto ngizosenza kanjani ake ngobeka itende. So ke manje njengoba thina singamphakamisa uJesu kuye kuphinda kulento engisho ukuthi uma singamphakamisa uJesu akazuba donsa abantu. So yiko ke manje lento yenza ukuthi ke kube khona istruggle manje nanokuthi bayakhuthuzwa abantu khona indawo thina sakuzabeka khona itende. Zafika kade kukhona okade beke itende akuzange beza abantu bathi sikhathele ukukhuthuza abantu bamatende abazange beza abantu kulelo tende lelo kade kukhona owekade befikile ngempela wabakhuthuza-ke abazanga. So ngisho ukuthi abantu manje sebeyesaba and ke enye into engihlekisileke ebengizwa ngale Cape Town kuthiwa bekubuza ukuthi khona kade bethi khona namanzi kulelo kuyovuselelo kuthiwa hayi welcome sithiwa hayi sifuna amanzi thina siyilapho. So kusho ukuthi manje abantu bangenwe manje umoya wokufuna izinto sekube sengathi manje mangabe ubeka itende kufanele ube khona into ofika nazo ngoba uJesu manje akasekho uJesu sekhona amadoda manje akutshena kahle ukuthi mina ngusibani bana siqamba igama lelazibiza ngalo akutshena ukuthi uthatha lena likhalenda lami uzophanyeka lapha emadimoni ahambile ngiyaphinda kuhluphe. So iyona into enkinga leyo ke eyenza ke manje abantu bakhala bonke sizothola inkinga kuze kuthiwe nje hayi kunosathana nzima kulela tende ngoba abantu bayesaba manje indaba yokuthi baye ematendeni. So thina sihlalelwe inselela enkulu ukuthi asime ngoNkulunkulu sithandaze ngempela uNkulunkulu abantu uzobadonsa ngoba sikuyabonakala ukuthi into eshodile ukuya kakhulu enkosini kulesi sikhathi esiphila kusona. Mhlambe ngiyabuza ST. Babishop Uma sithi siyaphuma siyolanda abantu eminyango sibalandelani? Mhlambe nje ngiyabuza nakumzalwane ekhaya ukuthi masithi siyolanda abantu sibalandela kuphi sibalandelana ngoba lento esithi silandela abantu lapha eminyango isehlulile la endlini siphakathi ehlulekile mfethu njoba ngisho ngithi uma siphe lapha eminyango ungakhohlwa ST ukuthi kunobaba abaxabene namakhosikazi abo kunomama abaxabane namadoda abo kunentombi ezizalisiwe lapha abafana zashiywa uyayizwa le ntombi lezi silindele ukuthi wena ST uzozitshela ukuthi bafethu noma nizaliswe intombi nizaliswe izingane zaba u3 ukhona umlamleli. Manje mawuthi wena lapha eminyango leza izingane ezizalisiwe uthi ukhona umlamleli utshena laba abafana abalahlelwe ithemba abasebenzi baphuma ema-university uthi bazalwane ningakhathazeki ukhona uJesu uyakwazi ukulibuyisa ithemba. Izingane ziyasuka lapha eminyango mfowethu ziyangena la endlini ziyafica nabo abafana la endlini bamithise 3 futhi ziyabaleka lezi ziphumela eminyango ngoba isonto kwakuyindawo yokuphephela. La nje thuise esontweni kwakuyindawo yokuphephela akuseyona indawo yokuphephela indawo yokonakala. Imoshwe obani njalo lento ithi ST ngoba njengoba sila esontweni nje sesiqala ukuxabana la esontweni isho ukuthi abantu abangaphandle abaxabene sohluleka ukubaxazulula. Madoda kusho ukuthi kufanele kulunga indlu kaNkulunkulu uqala bese iyomemeza indlu kaNkulunkulu eminyango ngoba umuntu oxabene naye uzomemeza kanjani. Awungitshene ST ngiyabuza bafethu ukuthi ngihlezi ngiyibuza lento ukuthi uma mbishop sixabene mfethu sixabene ulale ekamereni lakhe nami ngilale ekamereni lami sengithatha itende manje ngiyomemeza eminyango ngithi mina abantu abeze kuJesu sebezileke ST kuvele kuze unkosikazi oxabene nendoda yakhe abalala emakamereni ahlukene labantu nje babelala emakamereni ahlukene balindele ST ukuthi beze kumambishop unkosikazi wakhona uzobuza ma ngingaphepha kanjani nje basongibizele kuJesu mina ngilala ekamereni ngihlukene nobaba wasekhaya uzomphendula uthini wena uzothi nami ngihlukene nonkosikazi wami vela bona ukuthi i-disaster le kusho ukuthi indlu ayibe kwi-order indlu kaNkulunkulu uthi mawungaxolele xolela mawungahambi kahle hamba kahle yabona lonto yonke into yenzayo yenze iqonde mfowethu kuze kuthi abantu mabevela bafike kuwena unjani uqondile bese ke uyothi ke uyomemeza abantu eminyango
uthi wenini enikhathele Oh, madoda. nenisindo ungathi kubantu ozani nini enikhathele nenisindo kanti nawe ukhathele Ukhathele. Awusisimweni esifana. Eish. hayi ngeke basinda abantu bafethu ngise ngaveza enye indaba kule nsuku esithi serious kabi ngiveza indaba zelento zokuchita yabona ngalambe ngiveza lenkosi zokuchita ukuthi uma uke wathi bawuchita nishadile uchita kuvela icrack Eish madoda. izwe le emshadweni uma uchithela uNkulunkulu kuvela crack phakathi kwakho noNkulunkulu so leyo nto ifuna manje nibuyisane nalo omchithele angithi nalo kuchithela Yes. ukuze kuphindele kule yanto Yaqala. yomdlelwano omnjani obu right kuhanjiswane kahleke uma kune crack uzobakha kanjani abantu ukuthi abangabi nayo icrack kanti wena une crack ngisho ukuthi ke sisekhona ithuba bafethu umoya ingcwele uzosakha njoba nje sisenkosi yenkonzweni kamoya ST umoya ingcwele ubonile ukuthi ibandla limoshakele Bishop. njoba sithi siyenkonzweni kamoya uzosakha ke manje umoya ingcwele ukuthi asingene ekamereni kamoya angithi uJesu uthi iBhayibheli abapostoli noma abafundi bakhe wathe abahlala eJerusalem balindele wayesho ukuthi abakwazi ukukhuluma bengenamandla kufanele bagqokiswe noma bambathiswe ukuze bathi bekhuluma kodwa babe bempethe kusho ukuthi into abazobeyisho abantu bazoyizwa mfethu mina ngimangele ngifunda incwadi yezenzo uchapter 2 uverse 42 lithi iBhayibheli ibandla laseJerusalem lisho njalo mbisho lithi ibandla laseJerusalem laqinisele esifundisweni hayi sika Jesu kodwa esifundisweni sabapostoli kusho ukuthi abapostoli bahamba kahle kwavela ibandla laseJerusalem ibandla laseJerusalem lafunda kubapostoli inkonzo kuthiwa lalinikela mfowethu lithatha imali lithatha amaplazi into zamaplazi lizojikjela enyaweni zabapostoli ubani walifundisa le yanto ukuthi alinikele kuze kuhambe ivangeli umoya kaNkuluNkulu uma sike sangena kumoya ST uyothi umemeza uthi kunenkonzo eGoli abantu bakamoya ngeke babuze enyameni nasegazini imfihlakalo umoya ngaphakathi kubona iyobachazela izwe lonke liyochaza umoya ingcwele uyosho athi uST udinga imali eGoli akuyuba khona isihlakanipho esiyoma phambi kwethu sibe sithi bafutha sifunde namavesi sisho ngokuhlakanipha kodwa umoya ingcwele uyokhuluma kuqali umoya ingcwele athi akufakwa imali uthi ufike eGoli kunemali eningi elindele umhlangano ngiyayibona le yasobe seyicelwa lapha phambili kodwa umoya ingcwele yobe seyisupportile into oyenzayo ngoba lento akuyona enyama le ekamoya umoya ingcwele bafuna sike sabuyela kuye ST abantu zobadonsa njengalokhu uMbishop esho siyothi singena esitolo uhlangana nomuntu ST bangabona sebekufonile kule nsuku bethi bacela ukwamukela uJesu mina nasengifonela abantu abaningami manje bethi baba ayikho into engiyifuna ngifuna ukuthandazela baba bengicela ukwamukela uJesu ngivele ngithi nje ithi ngomlomo wakho uthi ngomlomo wakho wasindiswa abantu basindiswa ST singazange simise tende how much more fethu singame groundini simemeze usekhona uJesu loyo Jesu abambethela usakhona uvukile wavuka lo Jesu ukhona uphambi kwethu usenamandla futhi uJesu usaphila inkonzo kamoya isasebenza ST le yambona nabapostoli abapostoli babehamba ngenkonzo kamoya isekhona igcinanga kubapostoli uma kuthi yagcina abapostoli kusho ukuthi iBhayibheli alivalwe kwangelona lethu Ngikhumbula umoya khona wathi even yabona uma ufunda incwadi yezenzo wathi hayi kahle kahle izenzo masichaza izenzo zabapostoli kodwa izenzo zikamoya leziya kwakuyizenzo zikamoya ezenza ngabapostoli exactly izwa nje kuthiwa iduku iduku uyambona umoya ingcwele nesithunzi uyazi mawukathi sike Cape sikhuluma indaba kamoya angazi abantu base Cape bayazi ubani umfundisi ubani uDlakavu umfundisi uDlakavu angayifakaza le umfundisi uDlakavu nomama wakwakhe lapha eCape Town ngoba asifuni mase sithi singena kuyona ST sithi sishumane kakhulu khona abantu bezodakwa asifuni badakwe yithina abantu funa babe sober sixoxe nabo sibafake into kamoya ngezwi likaNkulunkulu sibafake bese bafowethu lo muntu ebesikhuluma ngaye sekuyamiyeka axoxe naye kuvele kusuka isidumbu umoya ke loyo akufuneki sivele thina ST uMbishop Jebesho into esimoshayo lento okuvela thina mfowethu uthole sengigqoka iskipa manje sinekhanjana lami nethawula lami selinekhanjana lami
ST ifihlakalo kaMoya Ingcwele ke manje iyaqala ke manje uMoya Ingcwele mebheka bothi awu sekunendoda Iyona egqamayo. indoda ekhonzwayo la abantu sebeqala ukusaba manje besaba mina beyeke ukusaba uMoya Ingcwele ngoba abantu fanele basabe ngikhona noma ngingekho besaba nje uMoya Ingcwele kukhulunywe kanye kubona uMoya Ingcwele angene kubona iyona ke ndesiyelela emkhumbani ST ukuthi labantu abawu50 Yo. abazogcwaliswa ngalento Yo. ibona phela bazogijima umhlaba wonke Yo. uzwe sithi wabasegoli Eish. kanti indaba ibabambe la phela ST nase ngayeka mhlambe endawo ezamenze senzo noma ko Paul noma kobani ba ngisondele la kobaba ngithi obaba bagcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele weST hamba ubheke mfowethu ukuthi lingakanani ibandla lase-Assemblies of God hamba ubheke ibandla lase-African Gospel lingakanani hamba ubheke ibandla lase-Faith Mission lingakanani hamba ubheke amabandla lawo amakhulu angakanani ungaboni nje wena ngathi kuyadlalwa ngisho ukuthi la madoda uNkulunkulu ayewagcobile Umsebenzi omkhulu. asebenza ngomoya uMoya Ingcwele wasebenzisa ngendlela emangalisayo ewasebenzisa uMoya Ingcwele esithile amadoda ehamba ngenyawo engenamoto amanye Yo madoda. azange complain Yo. uNkulunkulu engadla amanye ukudla amanye angcwaba izingane zawo ngendlela faka iplate esinoko lo tamatisi wangcwatshwa lapha endleleni bengenandaba thina njengoba sindiza ngamabhanoyi nje thina manje sindiza asiyiboni nefavor kaNkulunkulu ekundize njengebhanoyi ngiyothaca baba eCape Town angimboni uNkulunkulu mangifika nje eCape Town into oqala efanele ngiyenze ngidumisa uSomandla ngidumisa uSomandla ngithi wasiwamuhle uNkulunkulu usungigibela sebhanoyini ujobuchiliza akasaligibela ibhanoyi uJob achiliza akaligibela ngibhanoyi walishiyela mina uNkulunkulu ukuthi ngiligibele udumo malube kuwe Jesu. Hey madoda. Hey wona bishop. Kolete ya prophet baba NJ. Hayi ngibona ngathi yenzeka kakhulu. Le emvuselelo. Yeah. Hayi ngibona ngathi Sikuyo. sikuyo. Sisemvuselelweni impela. Sikuyo. Singabona sengathi abantu badembesela ngathi amandla ayaphela kodwa hayi sikuyi baba mvuselelo. Khona asebe othi ngikhulume le. ST kunabafowethu abalimele ngiye ngayisho lento Yes. bebeshumayela ngiye ngayisho le ngathi ngixoxa befundisi amakhosikazi enu anibulele Sure. anibulele Yo. amakhosikazi enu awathandazi awanithandazeli amakhosikazi enu anesikhwele mayibona abantu besifazane besondela endodeni inkosikazi yomfundisi ivele ilwe ngenyama ikhohlwe ukuthi izosiza umsebenzi kaNkuluNkulu engabe iyathandaza ithandazele umuntu kaNkuluNkulu ithi uNkulunkulu lo wambiza ngecebo lakho ngeke inkosi afe lo muntu icebo lakho lingakapheleliswa inkosikazi kenceku engahlakaniphanga ivele ilwise le ndoda indoda igcine mfothi iyo amadoda amaningi maningi yoba ngikhuluma na agcine angena emathaveni eyophuza utshwala athi aqeda istress uyazi istress ubani amakhosikazi ekhaya istress oqala ukuthi akayiboni lento lenkosi le ndoda ibibizwe uNkulunkulu yagcina seyiphuza utshwala Sure. yagcina mfowethu seyingena edakamizweni kodwa ST mayingena edakamizweni isezwa ukuthi khona into uNkulunkulu ayibizele yona kusho ukuthi inyama iyalwa uyabona njengoba ngikhuluma manje apha emkhumbani mfowethu uzobe uNkulunkulu umbona wethi uzobe vusa amadoda kaNkulunkulu ayewabizile ngokwecebo lakhe kwangathi ayafa kwangathi ayacwila lawo madoda kodwa uNkulunkulu mina ngiyakuthembisa ST uyobalanda mfowethu uzobagcwalisa ngoMoya Ingcwele enceku amadimoni ayophuma kuyongena irevival njengoba sithi it's a great revival Yeah. bazogcwala imvuselelo onceku yenkosi bazoshumayela labafundisi bazoshumayela labo sisi nalabo mama abalahlwa amadoda
bedivorce amadoda ngoba bethi athi amadoda ba useless. uNkulunkulu sezwile ezulwini. Ish madoda. Uthumela imvuselelo eKZN ukuthi lawo makhosikazi alahliwe ahamba ayohlala nezingane emakhaya, amadoda ahamba athathwa yintombi ezinamafika. Laba mama laba kade bengaselutho uNkulunkulu uzovusa bona kanye nabo baba futhi abagcine bengasenalutho, omama besebenza, amadoda engenalutho, kuthiwa ucabanga ukuthi sizodla iBhayibheli. Bazoke babone this time around ukuthi iBhayibheli liyasiza, liyadliwa iBhayibheli. Azovuswa uNkulunkulu lamadoda, amanye ncebe azacabanga ukuyothwala. Athi ngcono sambe, uyazi amanye mhlambe athi mayefika la kuthwalwa khona kwatholakala ukuthi into zakhona ngezilunge ngoba sasingeke zilunge izinto zawo lamadoda athi ayothwala ngoba uNkulunkulu wayekhona ebagadile ukuthi bangazithinti into ezongcolisa imizimba yabo ngoba wayazi lesisikhathi uNkulunkulu uzobavusa ngeGreat Revival. Ish madoda. I feel like preaching. This one is revival, man. Hi, Bishop. Yabona bafowethu I'm emphasizing this ngomhla ka2 May siyobe silapha eMkhumbane. eMkhumbane kulena mangathi ubheke ko Richview, o Chesterville, Mayville. Shuthi ngamanye amagama mawuseThekwini nje. Hayi bafowethu awukwazi ukuphuthelwa ile nkonzo enkulu kangaka, inkonzo kamoya. One thing ke mawusuke siwenza inkonzo ngomoya, akalenzi iphutho kungazivezi. Wenza show ukuthi uyavela, sikwazi ukuthi senze umhlangano ngaye bese yena ngabe ingxenye. Kungabe iphutho elikhulu. Kungabe iphutho elikhulu. So angiyazi into ezobenzeka lapha na ke bafowethu eThekwini. So mazalwane bami lapha eGoli, again, it's time for you to come to KZN. It's time for you to come to KZN. Angazi ke namoya yokwenza lapha na Bishop. Njoba ngisho ukuthi kunamantombazana alahliwe. Eish. Kunabo mama balahliwe. Eish. Kunabo baba balahliwe. Kodwa this time around. Mfethu ngiyayibona le mina ST ukuthi umoya ngolo uyokwenza this extra nje uthi aphilisa abantu, yebo. But le masithi inkonzo ngamoya uyobe umoya ngolo eqondene nabazalwane. Sure. Ngoba ufuna ukubafaka manje abazalwane eGoli, khona baseGoli, eCape Town, Northwest, kanjalo njoba sobe sihlangene la umoya ingcwele enceku yenkosi uyobe sebenza ngamandla. Mina ngiyakutshena nceku yenkosi ngishinto ngoba ngikhuluma ngekumoya ukuthi inkonzo ezobise isemkhumbane izobe imangaza nceku yenkosi. Nemuntu kade secabanga ukuthi yena ngekasophinda shubayela izovela izenzela imfihlakala. Izovela ingene ngoba imfihlakala isafuna ukukhathala kwakhe, ayifuna ebuthakathaka bakhe, isifuna umzimba nje. Ngoba kushoda imizimba. Abantu uNkulunkulu kade bathemba nceku yenkosi bamphoxile uNkulunkulu. uNkulunkulu wasezibonela abantu bakhe ukuthi awu lo wazilahla ngoba khona abantu abazilahla ST. Bengalahlwanga uNkulunkulu. Bazilahla bona bazibuka. Mina ngeke ngathi ngishumayela kwenye inkonzo khona abefundisa abakhulu. Kathi kwathi angisho ngithi intuthane ngiyintuthane. Yazi intuthane. Yes. Ngathi ngiyintuthane kodwa intuthane iyakwazi kuma nendlovu. Sure. Intuthane iyakwazi uvela igibele phezulu kwayo indlovu. Ihambe kuyona indlovu. Iziyofika esiqongweni sendlovu. Isho ukuthi intuthane seyinkulu kunendlovu. Ekathi izitshela ukuthi yona intuthane ayilutho. Into ezobenziwa uThixo lapha. Khona abantu abazokufonela ST, mina ngiyakutshela ngikhuluma iqiniso ngiphambi kwenkosi. Abazokufonela bekutshela mfowethu ngangifile. Kodwa manje sengiyaphila. uJesu ungivusile. Khona abantu ST abazovuswa uNkulunkulu futhi kade sebelahliwe, balahlwe emakhaya, balahlwe emasontweni, balahlwe emphakathini, kodwa uJesu uyohlangana nabo manje eMkhumbane, uyobavusa mfowethu noma sekade sebelahliwe emakhaya. Mina bengithi abangabe sabazonda abantu ababalahla. Oh madoda. Eish, fikile imvuselelo. Eish. Mama wami lapho. Hayi, ngiyayibona le mvuselelo ukuthi hayi inkulu kakhulu. Hayi. Uthi ngiyajabula. Inhliziyo yami ithi uyabona khona lo mzalwane olapha ekhaya. Uyathanda ukukhonza uJesu. Kodwa akuhambi isikhathi eside kube khona into emshayayo njalo uhamba kube khona into emshayayo. Ngithi kuye lo mzalwane
umoya ingcwele uzobe khona engahambi yedwa ehamba nomlilo ukuzoshisa yonke lento ephazamisa indlela yakhe ngoba uJesu uyabona lo muntu uyangithanda kodwa uhamba nje hamba izitephu ezu5 kube khona into ephazamisayo ngithi ke umoya kaNkuluNkulu usefikile ngaliya date yomhla ka2 kuzokwenzeka izinto esingazazi uNkulunkulu uzoyokhulula abantu abazoyokhonza uNkulunkulu ngesibindi haleluya inento ethi khona izwi lapha kuJakobe 5:16 lithi lelo lizwi vumani izono zenu nithethelelane ukuze niphiliswe Yes. uma bebambe lapho nje kuphelile umuntu nje manje akavuma izono zakhe athathelele umuntu anenkinga naye ukuze le great revival haleluya izofika phezulu komuntu azwela amandla amasha ahambe ngathi uhambela phezulu akanyatheli phansi ngoba uNkulunkulu ufuna ukodla umhlaba abazalwane uNkulunkulu ufuna ukwenza imisebenzi yamandla ufuna ukuvela isikhathi sokuthi avele lesi so abantu abanenhliziyo abalambile abafuna uNkulunkulu yibo ke labengikhuluma nabo manje ukuthi abazilungisa abazihlele washo njalo uNkulunkulu wathi tshela abantu bazihlele Yes. khona bezobona ukuthi mina umnikazi wempimpa kuyona yabo namanje ngithi abazihlele bazombona uNkulunkulu esemkhonzayo ephila ebavusa haleluya Bafowethu kuzona zonke inkonzo engake ngazenza nezinkonzo nje sokwayi attenda ngicela ukuthi ungalenzi iphuthu ugejwe ilena zingageja zonke izinto ezingenzeka kodwa ama ungagejwa ile nkonzo umenya umoya ongcwele ngalola suku bela uke sihlangane laphana umoya ongcwele yobenza izinto ezinkulu ezimangalisayo ngeke ngafonelwa ngamanye abazalwane bebese sikhawini okay bengifuna wena babishop akubona ukuthi agcine bekutholele laphana esikhawini hayi ngabona lapha kubona abaviteka nje ibonakele kakhulu abona bekonakela kule nkonzo yasebusuku kakhulu shumayela uBishop uZikhali iqale yena Okay. washumayela umuntu kaNkuluNkulu mfowethu walibeka ivangeli njengoba linjalo Sure. enhlizweni yami ngathi ayingeke ngoba ukhehla seshumayele kanje vele simakhehla sobabili Yes. ithi ikhehla lizoyishiya manje ngivele ngingabe ngisangena kwangiphoqa ke lapho ukuthi akungene ngoba sebese bakubuya babantu sebese bakubisa kade ayingene sekusase kuveza ukuthi lento ikhona Oh my God. iyaphila le yathi khuluma ikhehla uBishop uZikhali ish. le yathi ikhuluma nje uBishop uZikhali ngase ngithi hayi vele ikhona Iyona. ikhona nathi kayibeka phansi ayaqhuma That's akimfeze practical ayiveza ukuthi sengiyayikhipha ke manje eBhayibhelini ngibeka kodwa ningabakhonza abanye uNkulunkulu Oh my God. khonza uNkulunkulu yedwa ngoba uNkulunkulu unesikhwele ya ujealous kakhulu akamfuni umuntu okhonza yena aphinda khonza abanye uNkulunkulu ziningi izinto ezenza kukhonzwa abanye uNkulunkulu ziningi ngachaza kodwa yavela inkosi Oh my God. Kulo mpostoli lo bengitshela ngaye singakashudi la bishop lo I think besuka Eastern Cape noma ngisathi besuka phi. Yeah, besuka Eastern Cape olobe beninaye eCape Town. oh Unaye uyangitshela ukuthi uthe nje kwezinye kodwa uthe usazo confirm the uzoba bazokwenza imvuselelo ngazi noma eCape Town kodwa ngoSeptember. Yes. Ayisecela ukuthi hayi kwezinye zezikhathi ukuthi ngisanda noma bengangitshelile kwezinye zezikhathi uma kwenzeka shooter kwazi ukuthi ngimfakele yona ukuthi uzobe eseCape Town. So uyacela ukuthi hayi kule mvuselelo ngeke uba bishop nganoma sekuthintile yini noma sengihambela phambili akakangithi yes so kuyona so wayesecela ukuthi hayi lokulo mvuselelo uzozokunikeza ama dates yobe ngoSeptember Alright. kodwa ke I think yena uzochaza kangcono ngicabanga ukuthi ke kuyona so ngizama ukuveza ukuthi okusho ukuthi Cape Town hayi ngathi sakudinga kakhulu kakhulu babonile imangaliso hey madoda hey usazozenza into ezimangalisayo kodwa ngiyacela weST mhlambe sesiya ngasekugcineni babisho singisaphinda futhi ukuthi njoba inkosi isikhulisa sizodlulelwa isikhathi ngizwile nomfowethu uZikhali ekhala etheni usezohamba washinto kanivele nami ngifuna ukuyisho ukuthi sesizohamba ngoba sibadala nje akufuneki sihambe kusale ngekhonto oh madoda yeah yeah bese nithi inkonzo yayikochiliza eish ingasekho kunini eish yeah so
abafowethu laba esabancane njengoba ngisho nje ngicela babuze asinayo into ethi 1 on 1 le yemali futhi thina siyafoneleka asibona abantu ekudlula uqale kuzodlula mawuzothiwa ngithe abantu abafonela uMampishop ngisho lo ncengo ngenxa yebhizi nxa ibhizi yeah angisho ngoba ngumuntu omkhulu ababuze abafowethu banganqeni ukubuza ngoba bathi izinto abazenzile ezimahlazo alikho ihlazo uma umuntu evuma isono sakhe esishiya iBhayibheli ufumana umusa kodwa umuntu ofihla isiphambeko akaphumeleli ababuze ziningi izinto esingayixoxa nabo njengoba abantu bese bakhona besashumayela ukuze umhlaba lo sithi noma samba kodwa imfihlakalo isale sure singafi nento Yo. kuthule ukuthi cwaka kuthiwa ochiza sebahamba kwathule emhlabeni asifuni kuthule kule generation Bishop funa masithula thina kube khona abafana sesibabhekile ngaphambili la into ethu sisebenza nansi into kamoya seyisebenza egijima umfana ngento engaxotshwe nalutho angayikubeli iyodwa nje izwi likaNkuluNkulu lilodwa lisebenza ngomoya phela sure amen Bishop sengasekugcineni mama mhlawumbe makhona ongafisa ukukusho lapha ngasekugcineni sesizoyivala hayi ngicabanga ukuthi sengiqedile manje kuseko right sengi-right nje hayi sengi-right sengibheke nje umhla ka2 kuphela awu madoda yebo awu madoda ngiyabonga baba kakhulu Bishop siyabonga kakhulu baba hayi sesilindele usuku olukhulu amen